Wena mamthembu. Wena mamthembu ngizwa kuthiwa leli dusha leli ekuthiwa uMamthembu elake la pretend amadoda ngelinye ilanga kudala lana lisipretenda lithi lona likhulumela thina thiwa manje selibonakala liphusha inkuzumalanga yomona njengoba sibhizi nje sisupport uThamara obhizi osimele ngeqiniso la ku TikTok. Ngizwa kuthiwa uMamthembu lana ubhizi wehla wenyuka nenkuzumalanga usindwa isilwane esikhulu esibizwa ngomona. Uyabona ke Mamthembu, ngifuna ukukutshela la ukube wena wawumela amadoda ngeqiniso ngenhliziyo epheleleyo, fanele ngabe ubufakazi balokho bubonakala manje kule ndaba nje kaThamara. Fanele ngabe uyabonakala ukuthi nangesikhathi usasimele wawusimele ngeqiniso. Into ngabe ubonakala ngayo ngabe abantu abanjengoThamara kanje uma ngabe bephumelela kulento eyaqalwa nguwe, fanele ngabe ujabula, uyafa, uyasupporta ukuthi abazalwa nguwe ngokwe content bayaphumelela, okusho ukuthi inhlimbewu yakho uzala kahle. Manje ngoba wawuvela umbhuluza lana uqamba amanga wenze ngathi umele thina kanti uphusha inhloso zakho. Awubheke manje ubhizi manjena uyazi-expose ngomona. Funa ukukutshela ke Mamthembu ukuthi awuyeke nje ukusijwayela kabi, awuyeke ukusijwayela kabi. Into yokuqala ngesikhathi usikhulumela wenze ngathi uyasikhulumela, sasingakucelanga, sasingakuqashanga futhi. Uyabona, wakwenza lokho kusuka kuwe ngeinhloso zakho futhi. Uyabona, ngesikhathi ukwenza sazama ukukusupporta ngokuthi sikufollowe, sigcwalise i-account yakho ngama-followers. Manje wathola ngenxa yokufollowa kwethu wakwazi ukuthola intuba yokuthi manje sewungavula amabhizinisi njoba ugugusheka neintelezi njena nezimbiza zokuchatha ekuthiwa imvusankunzi. Wena Mamthembu, ngifuna ukukutshela ukuthi into oqala nje, inhlanhla zabantu ayifani. Wena wazi umuthi wokuvusa umthondo, awuwazi umuthi wenhlanhla. Manje lengane le izalwe yembethe, inenhlanhla nje obuyibona nje. Manje awukwazi ke wena ukuzoba nomona uhlanganisa izinto ezingahlangani. Wena uphila ngomona kanye nomuthi okuvusa umthondo. Uyabona? Manje lengane siyisupporta ngoba siyayibona lengane ukuthi lokhu ikwenza ngeqiniso. Siyayibona nje. Angithi siyayibona phela kudala sibhekile lengane. Asiqali ukuyibheka manje ngoba seyitrenda. Ade sayibheka lengane, hambe yobuka amavidiyo amadala njoba inama-followers amaningi kangaka nje. Lengane kade nje sayifollowa. Uyabona, silo sibhekile nje ukuthi i-consistency yini kulento ethi imele. Sabona i-consistency, sabona ukuthi hayi man, lo muntu usimele ngempela. Ubheke nje manje bamtalabha lo mntwana kodwa wajika lapho wasimela. Kuwa ngaki lo mntwana ethukwa ngale content yakhe. Phela lo mntwana akaqala ukuthukwa njengoba esetrenda manje, kade aqala ukuthukwa lo mntwana. Silo simbhekile nje sizinsizwa ukuthi luqinile yini uKhakhayi eyinhlambini ayitholayo. Sabona ukuthi ayiqinile uKhakhayi. Bamthuka wavuka washaya. Bamthuka wavuka washaya. Amavidiyo asezagcwala i-account yakhe manje, ahamba nenhlamba zakhona. Wena wathuka kancane, watrenda kancane, watrenda uhafu, iviki elilodwa nje utrenda, uthukwa, wavuka lapho sewugive uphile, sewudayisa wehla wenyuka nezimbiza. Wena wathukwa nje kancane, inhlambo wathukwa ngazo ngayicounter ukuthi zazi ingaki. Wavuka lapho sewugive uphile, sewugugusheka nezimbiza, uthi wena manje sewuvusa imthondo yamadoda. Kona ukusijwayela kabi kwayikona lokho nje, uthi wena usivusa imthondo. Ibiwiso uweni lemthondo yethu.
uyabona so yeka nje ukusijwayela kabi ukusijwayela kabi angeke ukuthi ugogo na 60 years uzofuna ukukhompyutha nengane na 25 years i2000 leli na 25 years ugogo na 65 years ufuna ukukhompyutha nengane na 25 years ukusijwayela kabi nje yonke lonto umona wale mali esifakela lengane lezi indodla zemali ezingena kwi-account yalengane usuna lo mona kahle mamthembu kahle ukusijwayela kabi kahle nje ukusiphaphela kade uyatakwa thimambofu isilima kuphela zingane zakwethu esingaboni ukuthi umnikazi webhakede ubani isilima nje kuphela nje kulabantu benu esingaboni ukuthi umnikazi webhakede ubani isidomu noma isiduphunga umuntu ongaboni ukuthi ubani onamashezi kule nkampani lo ufrantiwe but umnikazi wenkampani nothi ngasho futhi amatsotsethu hey unamashezi nothi ngasho ngendlela ke manje uyabona ukuthi la ngiphunyuka iqathe emlomeni kanjani